71.4 FM olwakho nawe. Lapho izingumuvungu zifise impilo yami nobubi budlangile umlingi esenqoba ungikhumbule wenkosi ungikhumbule mina wena wenkosi ungikhumbule ungikhumbule nkosi yami ungikhumbule nkosi yami lapho ngiwelulwa ngilaba lukhuzulakalalo lapho izingozi zalo Imbingelele ngiphinde nginamukele kulo uDumo 71.4 FM manje ekseni ingane zakwethu sithi nje asivuke ngawo umkhuleko sicela kuba uNkulunkulu esisize usuku siqale kahle luhambe kahle nje zonke izinto ebesifisa noma zonke izifiso zethu bese ziyaphumelela umusa nothando kaNkulunkulu mawube nathi namhlanje ngiyacela ukuthi ke nabavukayo Nkosi abaya ngasematohweni noma ke abayofuna umsebenzi uNkulunkulu ehambe nabo ebengamele bavikele namathonga kuwo ehambe nawe bavikele ngothando nangomusa wakho uvele ekhaya izuleni mesiwe ingcwele siyacela ukuthi njengamanje usuku lokuqala ke Nkosi usikhumbule kodwa ke ingoma esihamba ngayo ingoma yeBlack Mambazo ke esigudla ngayo njengamanje ngiyacela ukuthi Nkosi ke isigcine isilondoloze Nkosi ungikhumbule baba khumbule wenkosi Nkosi yami ungikhumbule wenkosi njengoba ingomisho ke ithi Nkosi uzungikhumbule sisho kanjalo nathi kuThixo ezesikhumbuleke lapho izilingo zifisa impilo nokufa kudlangile kodwa uNkulunkulu ezibe nathi naseyifeni nje ithe zahlasela esibala khona o-coronavirus no-HIV nazo zonke izifo ke khona izoshukela uNkulunkulu bese ke efika emzimbeni yethu njengokusidala kwethu bese efika keshise noma eqede konke Nkosi okwadalwa noma okwafika sesikhona kuleli izwe lasemhlabeni uNkulunkulu nje esivikele konke okubi kodwa ngizothi nje kini uNkulunkulu uzoba nani sithemba kungakenzeki thina kuMesiya ngoba siyazi ukuthi uma sesikhulumile noma sesicelile kuye saguqa sathandaza sesosizakala uNkulunkulu ezibe nathi mina igama lami nguPatrick ngadladla le enkandla esigodini sakaMagwaza eThuma so ngithi njengamanje uNkulunkulu akasigcineke ingoma ke sihamba ngayo ingoma yeBlack Mambazo Lady Smith Black Mambazo kodwa ke iyeza futhi yokugcina ke bese ke sibeka onke umsebenzi enkosini sithembe ukuthi uzosisiza uMesiya engcwele ungikhumbule wenkosi ungikhumbule ungikhumbule wenkosi Nkosi yami ungikhumbule nkosi yami uDumo 71.4 FM olwakho nawe. Sita zakho sifukela wena sifukela wena linda njalo linda uthanda ungayeki cela ngezisuku zonke inkosi yinamandla ngiyafisa nganza kwethu ukuthi ke njengoba ingoma isho kababa ke umshengu isho ithi lapho izilingo zifisa impilo usikhumbule naye futhi ingoma isho ke kamnandi njengamanje kodwa ngiyacela ukuba silalela umyalezo bese sicela uNkulunkulu ukuthi ezesisize ke mina ngokwami ke ngiyacela ukuthi ke bese ningidedela ngehle ngawubonda njengesicabucabu nginishiye kodwa nengoma yakhe ke umshengu shabalala ke wayo ke iLady Smith Black Mambazo ke ngithi uNkulunkulu nje ezenibusise nonke South Africa ngiyabonga umsebenzi baba umsebenzi wakho linda njalo linda uthanda ungayeki
siyacela ngezinsuku zonke kuba yinkosi inamandla inkosi inamandla ungalahli wena izikhali Udumo 71.4 FM olwakho nawe. eshe uzoqeda umsebenzi wakho umsebenzi